Ayi suka. Ayi, Khona. Nkosikhona. Mfowethu Phungosi, ingane kaMageba. Ngeke. Hayi. Ithi kulolu uthando lweni ngiyanahalisela. Kodwa nihlupha uma niyathukana. Uma sebehlukana nithi khona sazoba yinja. Khona sazoba yinja. Khona sazoba imbongolo. Khona sazoba imbongolo. Awu mfowethu. Kuba Ayi. Uthi ngiyathanda ukuphila nabantu. Inkinga basobe sebengibheka amabala. uthi mina leli ke engidlalayo la eMzansi akekho. Ngikhathe noRonaldo. Letha noMbappe. Angininganamise. Angambheka ukuthi uzofaka umfukeni lothu. Lotho. Awu ngithi umnozana ukhuza. Awuthi sapotha yona iPirates. Umshaya phela umfukeni. Didekile la ngoba ngathi asho ikabe kahle. Ifuna international. Cha, ifuna international ayifuni lelo khala. Oh isiqedile. Qedile. Ngiyobisho nje ukuthi mina sengiqede ukungcona yini ngiqede nabadlali bebhola. Nakhona hayi bakuleli. Hayi bafana. Kodwa ke siwele. Asiluwele ulwandle sigaba. Unekuzwe bafana ongene kulayi. Ngena kulayi. Hey. Wakhuphuka Awukhumuza ikhaya zakudala. Ethi ongayidli nje ozayidle. Amazi ukhuzana. Sizwa futhi le. Osamkhohlo uqhosha. Uqhosha. Now dedelile. Wrong timing. Simple. Uzolalelo manje. Omunye umuntu lo bekhiphela ngoFebruary uqhosha. Wayekelana. Uthi nempushele ko December angazi. Kodwa ke abamstream ukhiphe iqhosha. Wakhipha ngoDecember. Ukhipha ngoFebruary. Bemlalela abantu. Igraph yakhe ishona phansi ukhipha ngoDecember kupheka kanje. Ubani ombonisayo kunomfani abangababonisi ukuthi ukhipha umsebenzi uadvertise nje uadvertise kunomabutho abashintsha igama vele kushintsha igama nje ukhipha iCD ubani omtshenayo okay sazokhuluma ngalokho njalo izinto ezigaxelisa abaculi lezo umfani abantu bebekhala ngani namanje la kwiPerfect TV bazomcela hey wabuya nolozo imnandi album but ayina marketing azange sibone prom azange sibone isithombe advertiser kuqala hey kunengoma ahamba nayo noma emthente lapha iphuma laka ulasibongi laka wethu suka khofa hayi khona bathi sikhova unyaka nonyaka sakhombisa ukukhula and from mhlawumbe 3 years edlule yeah kuze kube manje izinga lakhe uyakhombisa ukuthi omunye ofuna udlala noRonaldo loyo pheshe ileague yakhe isamvumela oniphe mahala imengane mahala umuntu uthola kufunayo unto encane lo Sibingelele emakhaya ngamakhala kufikela khona uhlelo lethu namhlanje sikleza ngolugwansile kuyo kwiPerfect TV nibekela ogidla igalozo nasekumlokothwane uthando lesikhonda nomzumile vasenxoza hamba ukhisa omnani ngafter taste kuzanto mntana noma ingeketa amqaqaqi kamagula ekhabona wancobo mafike endaweni inkosini ukudeda ngendawo qhubeka baba zibandla lethi nangomfana sebusumuntu omubi kanti akunamuntu omungusengisayo ngibavandlaza ngonyazi bezulu phansi kwahlabe sepembeni emadunjini isigodi angihambi ngedwa ke ngihamba nebhunu lesiganga ngihamba nebhathanathi lesizwe ngihamba nekhansela lethu kwaPerfect TV umfo wamanqele hesho umfo wamanqele afowethu lapha emakhaya njengoba umfo kaKhumalo sengi-introduce kamnandi kanjena niyazi ke leli mina vele ngiyibhimbi style nje so nje angifuni ukuyimatanisa nawe umfo kaKhumalo ngithi nami ngizama ukuthi cha nguShepherd nje wamanqele opembeni wahlabisa eduze wasomfula nenqubeko kufereji asinasigodi sinjalo thina njasomfula ngasethanda nandi kulapho mawulayela umuntu uthi mawehla nje lapha phansi udla kwantanzi wasomfula ngasethanda nandi kuyafana ushayelani khona mfethu ngiyafa zengcingo mfethu ingcingo bafethu benithetha kahle nje neshow yenu ethi bonakale sikeza kogwansile asisayiboni kwenze njani yebo bafethu ngizophendula ngithini nombuzo
ngiyabatshena sibe nenkinga ade shoot into eziningi babonile izitori zomuzo wangakhona ngakithi lapho Shayo ziningi futhi ezinye izinto omaskandi ngabayakhipha bayasibiza ngapha nangapha so asibalahlile umsebenzi mningi esikese amningi kakhulu mfethu kodwa khona bangishayelile akuyena abantu abawu3 akuyona abawu5 abawu5 kuya phezulu abahlukahlukene ukukhombisa ukuthi into yethu esiyenzayo bayithanda injalo mfowethu cha mfowethu manqele mfowethu njengoba usubekile nje kunjalo mfowethu ingqinamba beziningi kakhulu ebesibhekene nazo nezingqinamba nje bezikhona kuyise ukuthi mhlawumbe zingcingo zabaculi kuphela siyazi ukuthi makulomkhakha kuningi odibana nakhe endleleni kodwa ke sibuyile sibuye ngamandla ke ngoba sizoba khulumela ngenye into ke manje ke abayilindele nabo abayazi ukuthi sikhuluma ngayo njalo uma kwenzeka into enhle kumaskandi siyakhuluma uma kwenzeka into embi futhi la kusihleza kokwansile siyakhuluma ngayo njengoba namhlanje nje sizokhuluma ngabaculi abakhiphe amacwecwe amasha sha avutha be mawungena ku YouTube left and right and center kuyonakala Ihangifune kuzwe bafana ongene kulayi ngena kulayi wakhumbuza ikhaya zakudala ethi ongayidli nje uzayidle amazi ukhuzana ayi suka ukhona kosikhona mfowethu Mpungose ingane kamangema ngeke hayi ithi kulolu uthando lweni ngiyanahalisela kodwa nihlupha niyathukana uma sehlukana nithi khona sazoba yinja khona sazoba yinja khona sazoba imbongo khona sazoba imbongolo awu mfowethu kuba ayi uthi ngiyathanda ukuphila nabantu inkinga basobe sebengibheka amabala uthi mina leli ke ngidlalayo la eMzansi akekho ngikhathe no Ronaldo letha noMbappe angilinganumezi angambheka ukuthi uzofaka umfukeng lotho awu ngithi umnozana ukhuzana kodwa usaphatha yona iPirates umshaya phela umfukeng didekile la ngoba ngathi asho ikabe kahle ifuna international cha ifuna international ayifuni lelo khala isiqedile ngiyobisho nje ukuthi mina sengiqede ongcono yini ngiqhathe nabadlali bebhola nakhona hayi bakuleli hayi bafana kodwa ke siwele asiluwele ulwazi sigamanxe siye ngale ngihlushwa umfokazulu iphumile isidi kakhuzane wakhala umfokazulu lapha ngasekhaya dropping phezulu umsawakhe ngiyambona uthi phela commenta phela ngesidi kakhuzane yenza ivideo phela ukhuluma ngithi hayi ngisanungiphusha ngizoyena ngifuna mase zikhona neSkhova ngoba sokhuluma ngokhuzane yebo abeSkhova bethi hawu iSkhova sethu sishiya kanjani yebo kanti sikhulume ngoSminoff ukuthi ufala busele kanjani sikhulume ngonto encane kuthi usele kanjani uGovozini usele kanjani uqhosha usele kanjani uqhosha usele kanjani uSicini ngono at least per show singakhuluma ngama-city awu4 yebo asazi ukuthi bayalindele yonke yebo mfowethu njalo kodwa mina selapho sithi khona usazoba yinje khona usazoba imbongolo ukhube ngimaziyo ke lo ukhuba ke ngimaziyo ke mana ake before siqhubeke ake ukhethe yakhe ingoma ngoba umfowethu Mpungose ikhiphile zaba yi10 ngo-19 yes yiphi yakho ehlabo nje umxhwele umfo wamanqele kwahlabisa uthi nje mina ekhaya ngiphuma nanansi iqhubu eyodwa nje iziningi bese ukhuzana yawo ngicule lokho angicinaze kakhulu ungikhethisa ukhethe ihangifune kuzwe bafana ayi angazi uthi angifune ukhuze emakhehla ngenqhele endleleni yami wena mfana ngena kulayini ngingithuka yami ke leyo yayibona kodwa mengakashiya manje wena yini uma usuthi ngena kulayini ubuke mina ati yimi ngithukayo wena uhamba ungithuka ku WhatsApp nako Facebook ngiyakubona ngiyakutshela ukuthi ngena kulayini njeni layini hayi bafana walo layini ngena ungabuza buza phambili lapho siya khona bathi wena mfana ngena kulayini mfana wami ngena kulayini wena mfana ngena kulayini mfana wami ngena kulayini hayi sebenzile ingane kamangema futhi ingoma nawe nawo 19 tracks phumile wakho yep hamba neyodwa kunengoma laphana eshawa umfowethu Mpungose ethi niyakwesaba ukuzama kodwa ninamandla okugxeka laba bazamayo yabavusa imizi yakubo ayikhohlwa mfowethu lapha ungibhalele futhi ngabhema ngakholwa ngathi mina ukhuzana uthi ahambe nemhlabeni ebakithi nawe ukhuzana secula ngathi uyahamba wezalelisa cha wacula ngakusiyashiya ayi ngiyadideka
wayenza lento mfowethu wenzani umgodi ayizinto ibani ikhuphukiso wendidane iqola intaba ithi ngithi mina hey madoda intaba leshiwo umnikazi wefortune ixine ibhodlela ethi khilima njalo imili Paris Nkosi yami njalo inkabe yami leyana ngifuni umnikazi wefortune uFokozamini hayi asivale bo inkabi hayi ayithithi kakhulu wafuthi sisancoma mfethu imisebenzi yabaqhawe amahle sebenzeni mfowethu usebenzile umfo wampungose siqala ngaye ngoba ngiyacabanga ukuthi umculo esingawukhipha ukhiphe eqala nofala wona ukhiphe mfa nofala ukhiphe mufa kodwa ke ngithi ake sithinte yena ngoba usematheni kakhulu futhi uyena umuntu obelindeleke kakhulu ukuthi sifuna ukuzwa ukhuzana uma ebuya uzobuya nani ukhuzana kulo 19 tracks ayi satisfy ukuthi njengobusho letasinike yona for unyaka wonke ukhiphana ngonyaka bekufuna sinike nje noma cha hayi ugejeni mfowethu ungeneme kakhulu ungeneme kakhulu ngomsebenzi kakhuzani akufanele uhlala ukhala njalo futhi akufanele uhlala ugxeka ake uthi ugxeka kodwa la kufanele uncome khona uncome cha usebenze nje mfo wampungose ialbum yakhe ungakhona ukuyidlala nangonyaka ozayo kuze kuphumenye I think mina mhlawumbe 4 years 5 years ukhuzana uyaqala ukukhipha iCD nje asisho ukuthi ngokudayisa wathi ukhuzana ohlezi ayidayisela benomthandeni bonke but ukhuzane mawuneqinise ekhaya uzosho ukuthi ku4 years or ku5 years baqala ukulwa kanje ayulwile la ubequla ukhuzana but kulokhu yazi uvela wabalalela bonke obeze induna obabalandeli oba yini umntalapho wakhona clean how nje lokugana bakhala ngayo ayikho ukhona njengoba nje sihlezi sizwe ikhona vele mawuthi vele kukhona okubi uzomzondo bavele ngeke siye nganqane singamanzi nanokuthi mawune personal agenda kodwa nje mawukuthi ukhuzana umlalela njengokuthi uwumculi njengabonke abaculi ngeke uyisole lapha emakhuzana ukhuzana sithi yakhe iphuma ngo2 ntambama ngisazi idate yoba bokuzingakho nje uzu15 ezi15 15 ayilalela ngikhuluma hla ngilungise ke grounding ayilalela ngayiqeda mangibuya enye inkabi yami yangibuza uthi hey ukhuzana ukhiphile yini ngithi awukhiphile ukhuzana ithi ngoyibheka ayikade ngisho 10 minutes ithi yazabheda lezi ngoma lezi 19 tracks ngo10 minutes kubuyapi baningi abantu abanjalo khona vele ethi nje kusabona sithi cuff sithi yabheda kanjani kufana nomuntu osayilalele usuku olulodwa album yes usethi iyabheda alikapheni nevike ilalele isiyabheda mina manje khona ingoma engakayidlala ezinye zabaculi kodwa ngokuthi ngifuna ukulalela ingoma ngiunderstand kahle abakhiphile kuyimanje khona esengiyilalelayo ngoba ngiyilalela ngiyiphinda khona wena ungayiqeda ngehour iCD wena usuyizwa nje kahle yonke ngeke abantu bayaganga ngicabanga ukuthi abalandeli mfo amanqele banalento yokuthatha umculo noma izimpi zomculo personal ofuthi abaculi okuyibona bona benza lonto bona bekho lapha bayazi nje ukuthi thina sisemidlalweni sisebhizinisini siqedile sikhipha umsebenzi umuntu akalalele umculo umuntu akazi ukuthi udijaniswe yini nomculi ubaphoqele kuzana ngomntalapho kuloko ayi uthi big Zulu wathi do wenze nje ubutsizo ayivele efike ngabo umfowapho ubeshaya ingoma yebongo nje kuphela phela nje ukhuzana eclean out of 10 wena kwaba ayibathi ngiyanika u10 over 10 hayi cha nami ke u10 uphezulu wakho khuzana sebenzile bafowethu into enhle asiyincome mfowethu amanqele singayifela amathe ukuze ngelinye ilanga siyoba namandla okumgxeka noma enze kabi yebo asemncomeni usebenzile into yakhe inhle naku YouTube futhi uhamba kahle naku ulokhuzana zonke izitolo za online uhamba kahle umgodi usebenzile asemncomeni into yakhe inhle kakhulu mina ngimuzwe kule afeature kuyo uJombo uthi ukhuzana uzoba inkinga kulonyaka lo ivoice angene ngawo laphana isibuyisele emva kwenyoni yomthakathi besisakhuluma mina ukuthi hayi le voice lomfo angena ngawo kuJombo hayi ngeke yalwa kakhulu mfowethu kodwa nje ke asincome mfo wampungose usebenzile gawozi ngathi waqhubeka umsebenzi wakho mfowethu ube muhle singeke sakhuluma ngokhuzani singamfaki umthandeni
wathi isikhova sazolonke. enye insizwa leyana efika yaqhulula ingoma embili yayiphusha phambili yasidedela ialbum emva kwazo. Oh yeah bese ngicabanga Dedele ukuthi igusha. ukhipha amakhotha. Wadedela ishape sejezini sabonga sanqonqoza yamnandi yasebenza igushi sakhuluma futhi nangayo khona la ekhaya. Sekuyisikhathi sokuthi manje ke sibheka ngqo kwi-album yakhe. Thini hlo? Isihloko siyapha ngomthandeni sithi impisi yalaya. Kanti kakhuzane bithi angidlali nezingane. Ngena kulayini. Ekamthandeni impisi yalaya. Uthi lo angidlani nezingane ngena kulayini ulaya. Ukhuzane day ngidlali nezingane mina. Uthi lona woza la ngikulaya. Uthi ke mina ngipisi ke ngizakulaya. Ngiyalaya. Sasebenza isikhova mfethu. Ayi wethu. Ayi Wakhosa enyathi. ukushishiliza. Usibusiso. Phansi kwelakithi eNhlwathi. Isebenzile ke nawo lensizwa mfowethu. Asukunqoma nje umsebenzi wawo muhle kakhulu futhi wemukelekile kubantu ngendlela esibone ngalisasasa. Yes. Uthema udedela umsebenzi wakhe wemukeleka kuneyingoma egijima khona nje egijima kakhulu ezimbili engathi ngiyibonile. Ilena ethi ngiyanquma mpembu. Ngiyayibona iyagijima ilena ethi sigadumzela. Sigadumzela la. Ayi. Ithi lo iqhubeka. Ithi sigadumzela lana. Ithi nje iyakhohlwa lo dimnandi. Hey ngele ngoma ngayi. Imnandi mfowethu leya ngoma. Ngothi ayingeke. Lesigadumzila. Hey we. Ngithanda maye sithi mfoko amanqele. Ithi fokofo kulona wayengihlupha. Angisemncane. Besithi fuseke kulona wayengixosha angisamesabi. Ugadiwe vele. Awulahla ngumzela. Ayi bananga de khupha mabhubesi uthi ugadumzile ukuthi lamabhubesi engeze ukuzodla ukasongo. Ubani ukasongo? Kasongo ye. Abahlola ukuthi ulwela ukuthi ilokhuzana engazi ukuzodla intibane yakhe ayikhandele yona. Ngoba intibane yakhe lapha lokufoka lokhozi umfoka mpungose. Uthibela. Sebenze vele umthandi kuyona yodwa leyo emnandi ikhona ke adlale ngayo yatrenda kakhulu insimbi ngakhona ikepisi leli. Umfo abani. Ihluthu leli. Umfo abani. Ayi uyabona futhi mayisithi usuka lela usuka khona uzoshayela umthetho Umfo abani. Ayi khohlwa mfowethu uthi njalo ufuna Ukulalela wena wethu uyipolitiki wena uyalawula semateksini bakhala ngawo. Hawu kahle ndoda. Umfo abani bese nimnikele umkhonto angikwazi lo muntu uyangisukela nayi ngifuna sigadumzila la. Tipe zenduna abafana Hayi besikova sephayithi hololo awuyelele deep ezendo. wethu usebenzile umfo abani Usebenzile mfowethu. Usebenze kakhulu. Ngeke ngiyithandile futhi nalena kaSibali. Umfazi engithuka. ayi wethu gcoka mamfowethu bakuzondela ubani mina ngisathanda uma bewenza nje lapho ke mfowethu abantu abaningi badidekile uma ethi featuring umjikijelo. Uma mfowethu ngizogawula izinsimbi kaKhuzani Yes. noma ngizothatha ingoma kaKhuzani eyakhompozwa uKhuzani bese ngiyothatha izinsimbi zayo ngiyisebenzise kusho ukuthi ngimfeaturing ikakhulukazi umculo mayesekho so abantu abaningi badide umthandela umfeature kanjani laphana umjikijelo unengoma kaMjikijelo mfowethu elapha komenzela ethi kodwa mfowethu bakuzondela ubani mina ngisathanda uma bewenza nje uthathe yona umthandela Ugawulile njalo uyithathe nje ubinjalo yikho ethi featuring umjikijelo ingoma kaMjikijelo vele ekomenzela yingakho afakelwa ukuthi featuring umjikijelo abantu badide ukuthi kanti uva umjikijelo kule ngoma ngoba abazi ingoma kaMjikijelo kodwa uma wazi ingoma kaMjikijelo uyazi sho ukuthi uthathe ingoma kaMjikijelo wayesezocula ngayo. Makes sense. Iphi uyaqala ukuyenza ukwayenza kwi-album ethi Ozankosi if I'm not mistaken. Yayithi nje ingoma yakhona ethi ngiyakhumbula mngani wami. Yes. Ulale kahle la ukhona. Ikhona futhi ingoma kaMjikijelo ehamba kanjalo. Noma ngasakhumbula ukuthi yayithi. Yeah. Kodwa uma ethe wachaza ukuthi kunengoma kaMjikijelo engini koMjikijelo. Yabo? So abantu abaningi bayadideka. Umnandi kakhulu ngoma le umfazi engithuka. Hayi kunele engena kuqala phana before ingene ingoma. One more time. Hayi. Hayi. Ayizi one more time. Uthi sukuma mngami bekubone. Yes.
usukela uqala emakhehleni ukhuphukile uthi oSkhevane banjani zidikisele hey chiqeza ukuthi othibela abathathile odlubheke bashaqile omapholo baziyimpohlo omapholo baziyimpohlo ojezile unkulu Nkosi yami idudla lezi hawu zidikisele kodwa ngasho ujezile ukhulu uthe oSkhevane zidikisele kodwa ke shothi mayithi oSkhevane shothi babala bothu cha unoSkhevane ojezile ukhulu oh othibela bangakandi othibela abathathile odlubheke bashaqile so uyini ukushaqa ukuthatha umuntu uhlayela ngamenzeli lutho udlubheke kwenza njalo vele angazi sizosichazela umfowabo Manqele ngicabanga ngelinye lamalanga soba naye la sichazela ukuthi ukuthatha apho ukuthi umapholo ubempohlo ukuthatha apho ukuthi uSkhevane usidikisele apha uzolanda noma imuphi uthe mapholo baningi omapholo imuphi umapholo bezo kodwa kumaskandi uyedwa umapholo bobhuti obhuti kuba obhuti Wakho. baculi oh kubacube sengishiye ubhuti mapholo ubhuti gay ubhuti gay gay uyedwa umapholo kodwa ngoba usho nje futhi ukuthi omapholo abaningi nami nje ngizala khona kwaNcobo ngasho ukuthi ngomapholo abanyovuma wena uyathanda uyifisharisha kodwa isikhova isidiyaso yinto besilindele le angikwazi ukuthi ngathi ba ubheat ayasamba khomalo fesha kusayikhatha lapha ya eqinile okay le isidi kaMthandeni ngabe iyilento abantu kade beyilindele yini na futhi yabona nje njengami yes ngomfo wakhumalo angikwazi ukuthi ngithi iyiyo ekulindelwe noma ayisiyo ngani ngoba iphuma izolo engikholwa ukuthi akekho umuntu owaseyilalela 100% yeah noyigxekayo unephutha noma ubani ngoba ngikholwa ukwathi umfo wampoze nilanga epostile wathi awukwazi uzogxika album yakhe uyilalele usolodwa usuthi iyabheda njani amagama akakhuzani lawo so ngikholwa ukuthi nawe mfo Manqele ukwazi ukuthi hayi le ngoma amthandene ukuthi iyabheda hayi le ngoma amthandene ukuthi iyabheda asidlaleni sinike ithuba kodwa nje mina nje umfo wakho manje ziningi ingoma esengiyizwile ethe zahlaba zahlosa out of 10 ngayinika u8 ngoba ngayilalela yonke 8/10 yini wayinika u10 lezo sayilalelile angikwazi ukuyinika ukuthi ngaqeda ukumaka lonke exercise lezo sayimaki iscore usikhipha vele sekuphelile uthi ayike iscore isiphele naso okwamanje mangithi base score sheet sami sisathi 8 ngoba ngayiqeda zonke ngiyiqede zonke ngiyibukeze bese uma ngigxeka ngisho ukuthi ngigxekaphi ungagxeki phela hayi imbi le ngoma kaMthandeni imbi kuphi yini ongayizwa kuyo compared to amasingle akhe lawa compared to amasingili ngobone kakhulu eyodwa igushi ngibona isihamba phambili isihamba phambili ngoba even iParis ivuka mangenyawo nanokuthi lapha waze washo wathi uzocula lo maskandi obani bani angayisani ndawo ongamsizi ngalutho yeah wathi kuba niyawufuna uzoninika wona but mina ushuthi kahle wayiqonda ukuveza ukuthi mina ngokwami njengomthandane SK ngiqedile kodwa ngoba nje ngifuna lo maskandi lena ufuna enifuna ngicule kuwo ngedwa ngizoninika wona kodwa usebenzile mfowethu mina 7 out of 10 7 ngoba dubuza umuntu wayengamnika 10 ama expectation bengalindele engihaliswe ile yamasingile awu2 akumanga njalo kube section phansi yes 2 okay kapho ongathi engishaya khona angazi noma ukumasterisha noma khona la ngizwa khona ivoice engathi iyafloat yes angazi bengizwa kahle kodwa seyibukile isiduzo kusho lokho kukhona ngazi ukuthi uma kuno producer no engineer izinto ezinjalo ayiveli kwingoma because uyakwazi ukugqiba lezo zinto lezo futhi khona kunye nguzwe kukhala umfoka Mvelase lapha ngimbuka kwamanye amavideo akhe complain ukuthi umphako uphinde into eyodwa kaningi okusho ukuthi lapho ke asikwazi ukusola umthandeni wenza umsebenzi wakhe wawushiya nabantu abathembayo ukuthi bafowethu qedelana
ungamsola kanjani umuntu onokuproducer obvious uproducer mase mfuthe ngiqedile mina ukulalela uma ngimethemba uproducer wami ngiba nokuthi ngoba vele izingoma lapha ngiyazazi icule yimini asikho ngilalela manje producer right ayiphumi laka ulasibongi laka wethu suka hayi khona bathi sikhova unyaka nonyaka sakhombisa ukukhula and from mhlawumbe 3 years edlule yeah kuze kube manje izinga lakho uyakhombisa ukuthi omunye ofuna udlala noRonaldo loyo phesheya ileague yakhe isamvumela hayi inzima kakhulu usasebenzile mfowethu omjito basebenzile nje kakhulu angifuna uqamba mama yebo umuntu nomuntu unezinto zakhe yes nawe ngoba uhamba nje unamabibi akho nawe eceleni nawe aqondene nawe nawo banawo amabibi abo kodwa uma enze into enhle kancane thoxa usebenzile inhlonipho emahala imengane mahala umuntu uthola kufunayo unto encane lo into encane sesiphakathi kuye ibe njani sithi into encane usebenzile umfowethu nje phansi ulapha phansi mabi kodwa manga lihle iqiniso usebenzile into encane ongangamandla akhe angithi uyoculayo yes usebenzile futhi into encane zikhona ingoma zakhe eziningi engithe mangiyilalela mina njengomfowethu Khumalo sangihlaba umxhele yes njengaleyana nje ngithande ubuciko bakhe mayelanda umsweli yebo lengoma ethi hour ne hour hayi uthi nenhliziyo nje ihlale ilimele othandweni seliyigoga nje kuphela kunengoma ethi inkani mahala lapha uthola ukufuna uma ufuna inhlonipho uzoyithola uma ufuna inkani futhi uzoyithola eyokuthizwa ke le ihawu lelo insizwa ukuthi encane ingoma insizwa uyithola uma ukholiwe ingoma yakho ukuthi encane uyithola kodwa ubased kakhulu othandweni noma kunengoma ke emdonsele amanye amanzi vuma mama umntanami ukuthi hayi akusekho ayi kodwa ngibhaliwe le ngoma yeah ingaqondiswe kumuntu kusengenzeka anenxeba phela vele ke isitimela sishayisa ubujantshwazi yes mina nje mfowethu ngiphumele nje obala ngafihli azange ngize ngiyithande le nto le yenzeke lapha ngeze nganda kodwa azange ngize ngiyithande ngoba iartist neartist lilelungelo ukucula ngomuzwa elibona ngaleso sikhathi ungenza uma umculi ngifike ngizokuxoxa istory sami evoma nginenkinga lapha kunje wena ubona ingoma bhala ingoma kuphela uzoza kimi ngothendoda ngicela ukubhala ingoma ngestory sakho ngibhala ingoma then ufuna sekufuna uma wengane yakhe kusona azosho kuyena mina ngibona ngathi lehlile izinga kuDesmond akuyona lento encane le ngiyazi uma umqhathanisa nami naye ubani benqaba siqhathanise naye uduma kahle ile yandoda wayentuma unqabile ngoba uthe ufuna ukuthi ngifanise lezi zinto lezi ukuze ngikhave le album futhi kufune ngiphinde ngicule izingoma zonke lezi kumhlalo lembeleko no ufuna ucule ngaphezulu esozizwa ngcono but then uma ngikhompyutha ngedwa uthi wena ngilalele album endala ukuze ngizokhipha entsha phela manje ufuna nguze izinga ngingasho ukuthi yikho ukuthi shaya insimbi imbuzeni ucule noma uyezifaka endlela hey awuyisukhuzana wethu zikhona izinto zayikhiphile oSminofu umfana wakithi emakhaya kwahlabisa umfana Gumede ukhiphile naye futhi ukhipheke nensizwa yawanqulu ufala umfana Khuzwayo insizwa eshaya album enhle mnandi ayikhohlwa wena bosithi ufalabo ayi ivale mfana wami leyo ndaba uthi impilo khona baphilile ukushova inkani eGoli akusithi kosodwa kodwa futhi mina ngiphila esiyo uthini nje uthi ngiphila ngokushova inkani eGoli mina ngiphila ngokushova inkani eGoli inkani kodwa inkani yami yangisebenzela kodwa khona abanye kodwa belunge ngathatha isinqumo sokushova inkani yami yasebenzela awuthi naso ke siyoshova inkani abanye baphila ngokuthanda asibona abaculi hey asibhembi
Asibona abaculi bowethu. Nalena Kodwa ilele lapha. esibili engishayile. Ngakubona emehlweni ukuthi umfazi angeke udlale ngayo. Ngakhetha wena. Ey phela Waba lo mantuli la. ehe. Bese kunamathela uMantuli ukuthi Eish. Hayi banofalabo. Ngoba vele ukhiphe nesimira. ehe. Ngiyazi ungishaya lapho ngishaya khona. Yebo. Abona kufalabo. Letho tengisho ukukhuzana. Last 2 years yakhe Yeah. biphansi. Yabona kulokhu ufalabo. Hayi bafana. Usuyomzonda yena siqu sakhe. Kodwa nje unquma. Ngiyala manqele. Mawuthi. Ngabona nje uSminoff mayisadlala ngizwi sound eyodwa kushintshe ayikhohla ngekalunge la. Mina ukuthi ke mhlawumbe ngicela ukubuza yini ihlabo. Ihlabo intro. Intro. Yengoma. Ngithi yabona umuntu mayikhuluma ngehlabo. Njengamanje yabona mona ingoma yakhuzana ethi ijele. Ihlabo edlala lapha yakho mangaqambi bazongilungisa ababukeli. Zihlabo zabakwethu. Iqembu kaMgqumeni. Yes. Ihlabo ke. Masiyashintsha. Besiyashintsha. Masiyangena ke ingoma. Ngifuna ukuphila ngibuyele. Yini ke le ibizwa ngani le mase kudlala ingoma? Sokuyingoma phela. Sekuyibeat nje. Hayi beat engoma. uSminoff nihlezi ngamabeat afanayo. Ayafana. Uyafana ke le. Yabona nje iRush Hour ngisazi fana nayiphi ingoma yakhe. Ngathi yabona khona ebuyile. Angisazi ngifocanga esedendle edlule. Efana nje ncama shi. Kushintshe nje ama lyrics. Kodwa ilokhuzana instrument yodwa. Instrument iyodwa. But ingoma yabo okay ikhona icompose. Yeah. But sengicasula ukuthi ngizwa le beat eyodwa. Isiyafana. Iyafana but hayi ukuthi Bonke lesiginqi nekeyboard nebasket kuyafana. lokho angazi mina mase kumixiwe ndawonye ngithi kuyafana yonke le yanto. Okay. Ngokuthi uma ngikhumbula kahle engomeni kaSminoff. Kunezihlabo ezithi funa ungalelu bala anjoli. Asekho akusezizihlabo leso ingoma. Zihlabo. Kunengoma yakhe iqala kanjalo. Bese kuqala ingoma. And then Uyithathile ingoma ethi angijoli mina wayenza ihlabo okusho ukuthi isignature kaSminoff oba iqembu kaSminoff lokuqala lelo avela ngalo njengoSminoff. Kwatrend ingoma ethi ufuna ungayelwa la ngijolo mina. yes. So engomeni zakhe kwi-album yakhe xa nale gqiba ibhika ikhona ingoma ehamba nalezo hlabo kuphela lithi mayiqala nje funa ungalelu bala angijoli mina bese kuqala ingoma ke. Kodwa nje izihlabo zakhe eziningi mayiqala ingoma isifana nesignature njengoba uBigzulu mayithi shunu enkaphi fuangene. Wena usuyabikela ukuthi kusho ukuthi lo muntu lo uBigzulu lo. Wena ulalelile nje ayikho ingoma uyizwe ngathi wena ayi kodwa le ngoma athi sayiphinda. Not ihlabo. Wemfowethu mina angiphiwanga le ndlebe yokulalela endala nentsha. Mina ngomeni ngilalela umlayezo kuphela. Ibeat ayinamsebenzi kimi. Ubuthatha umngani wakho ubumkhaya wakho ubiqhawe lakho vele uSminoff awunandaba. Not useyanginandaba. Even noma kuthiwa ngabe ukhuzana noma bekuthiwa uSicebi. Anginandaba as long mina lento ayiculayo yena ingilapha. Umsebenzi wakhe njenge-artist ukuthi mina ngilapha. Umsebenzi wami njengomlandeli ukuthi ngimeseke kuphela uma ngumlandeli. Kodwa umsebenzi wami ngoba ngila ku-Perfect TV. Yebo ngifuna loyo. Ngimgxeke uma ngibona kufanele ngimgxeke. Awuboni. Ngimncome uma kufanele ngimncome. Kodwa ngoba unginika assignment manje. Yes. Ngizohamba ngoyilalela into oyishoyo. Angeke ngiyiphike. Ngithi hayi ayikho ngoba mhlawumbe ngizothi ngiba nenkinga kanti khona. Okay. Ngicela unginike assignment kube homework yami ngizohamba ngemlayelo. Ale assignment ngiyakunika wena, ngiyakunika mbukeli. Cela ningibukele ingoma kaSminoff. Album. Ungishekhele ukuthi azikho ni insimbi ecishe ifane ne-album endala. Ne-album endala. Yona le album iRush Hour. iRush Hour. Ifana necebe big. Okay. Ubecheke. Ifana ne-Uber. Uber Drive. Uber Drive icibhike ile. Kwayisini noma ile. Ile album endala. Ile. Kune Uber Driver phakathi. Uber Drive. And then out of 10 Sminoff. Sminoff ngendlela engimlalele ngayo out of 10 ngamnika u6. U6. U4.
4-1. usale kanjani kuba u10? Akabangela uSminoff engimaziyo epenini kakhulu. Uma ngathi uyabheka uma ulalele uSminoff wokuqala uthi angitholi lutho, kunengoma ethi angitholi lutho lapha. Ichithiwe inki. Angitholi lutho kuba nesitha. Kulo album futhi kunengoma ethi umuzi kayise lo. Ngoba mina ngifuna umlayezo ngomeni. Ingoma enjenganalezo mawuthi uyabheka zigcine seyincipha kule album ekhona. Noma zikhona ezifana nengoma esesilele. Zikhona ingoma efana ukuthi into yakhona. Zingoma enjenganalezo mina engiyilayela kumculi. Mina angihambi le trend. Yabona ngoba ngibaya namanje ukuthi ukhuzani ngithanda ingoma ethi niyawisaba ukuzama. Ngifuna umlayezo. Le uthi khona hazoba yinto kodwa zombolo abantu nayo abanikazi bawo mina ngihlangene naye. Sema plus nomthandeni. And then sibe kufala mfakhuzwayo. Mfowethu 10 out of 10. Oh sekuSmiri. Iziphi ingoma ezehlala umxhelo? Sminoff. Yeah. Kunengoma kaSminoff laphana ethi sesilele. Kunengoma kaSminoff laphana ethi into yakhona. Kunengoma kaSminoff ethi sehlukene. Kunengoma kaSminoff laphana ethi rush hour. Hayi kuyingoma egijima kakhulu kwi-album yakhe. Kuzoba khona enye ethi ngiyiphathele. Leya ngoma ke iyona ngoma engizwe intsha kakhulu nesitayile adlalele ngesiqala. Oh, khona uzizwa ngathi style esidala. Ngisho i-keyboard yakhona angithi ngibheka ukuthi koSminoff abadlule. Lo yashona ukuthi le style adlalile leya ngoma angisazi. Sifana nani zokubekisela. Kufana ne-album kaDuma kahle fubisa nje umuntu oseceleni. kaDuma kahle ethi umhlalo nembeleko. Uma ulela ama-album kaDuma kahle amadala kunaleyo. uDuma kahle kule mhlalo nembeleko uintroduce istyle esisha soshunga Blackmouse. Wafika wathandwa ngabantu. So ngisho lokho ukuthi uSminoff lezi ingoma zakhe sehlukene bani zingoma zakhe sizazi ukuthi vele naye umuntu oculayo ngothando singayilindela. But kunalesi style esisha sokudlala okuyinsimbi. Kunestyle esisha sokufaka i-keyboard. I-keyboard edlala lapha uma uyilalela kahle eredweni eneyipk pillar. Uyeza ukuthi lento edlalela ayidlalwanga nombani. Even ipeni lo muntu obhayela ubhalile. Umsengapha fana noNdindo. Futhi ezehlaba umqwele. Zonke. Zo. Fala bomfowethu ngiculele album yakhe imnandi ngayidlala from Monday to Sunday. Out of 10. 10 over 10. Sebenzile ufala. Sebenzile ufala noNdindo. Ngiyavuma. Sebenzile mfowethu and into emnandi ngofala. Ngifuna ukuveza lokho ufalabo ngiqala ukumnaka mina umdala emculeli but ngiqala ukumnaka mayethi ubaba wengane yokuqala uyalahlana. Athi boku 2021 album yakhe ethi surprise. Yes. Ngathi mangilona lo ngoma ngaphinda ngathola ingoma ethi surprise. Ziningi ingoma lapho. Lo album yonke it was a hit. Ngiyabonga mayibuya kanje ngamandla. Ubuye ngamandla. Yeah last year. Yes, ayenzanga kahle. Ayizange ngize ngithanda ngoba ngaba thengeyilayela ngangayizwa into engiyifunayo. Nanenye into esikhulume kwenye ama-episode isikhathi sokukhipha kwabaculi. Ukwakuveza naye. Ukuthi bakhalile abalandeli bakho. Ukuthi no fala bomani awukhiphe nganeno kusokwazi ukulalela kahle isikhathi. Wathi mayikhipha nganeno wasevonka. Bukusha into enjani? Ayiculile ufala bomani. Buka uDuma wathathwa kanjani attention. Ungasayitholi phela. Ukhipha ngesikhathi bengisakhala nami ngomkhaya wami. Yize ngamtshelanga uSminoff. Yes. Bengisakhala ngaye yazi uthi uSminoff mangikhumbula kahle eqala ukukhipha umkhaya. Ukhiphe lapha na bekhipha uAugust vele. Yes. Ngikhalile bese ukhipha ngoDecember. Sayibone inkunzi phela. Wakhipha ngoNovember umkhaya madoda. Yebo kuhle lokho. Challenge imnandi. Bonke osicebe sibazi bekhipha early. oDuma kahle sibazi bekhipha early. Kodwa ngenilanga sikulinde ukuthi uDuma kahle aqhamuke esethi ngizokhipha nge5 December. Yes. Umduma sibazi bekhipha early. Kodwa umduma I think from last year benemfeze emnyama la baqale khona ukukhipha ngale. Kude kakhulu umduma. Koyi7. Kude kakhulu. 6. Lucky last year usebenze kakhulu umdumazi. Mfowethu hey. Omunye wabantu abavalile. Umuntu ke lo kahle kahle ohlezi semgqeni. So ukuthi ngoba ke akuvele kanye ngamandla bembongo. Kodwa nje umdumazi mfowethu uhlezi semgqeni. Kumanje manje uyabheka kubo bonke abacuma beperformance stage ayikho faka umdumazi. Ayikhohle man of the match. Mhlawumbe ngamkhatha no limit. Bathiwa ngiyamkhatha. Ngiyamkhathanisa. Ngamkhatha no limit. Ngokwami. Nombukelo nokwakhe.
nawo nokwabo bafowethu laba Zihlobo zami. zihlobo zami. Wethu ayisebenzile le yansizwa usebenzile kodwa ke ngeke sande sithini kodwa nje lenkosi yamagcwama futhi ikhiphile i-album yayimnandi kakhulu ngivuke ngayo wayilalela angingaqedi ukuyilalela Phumela namhlanje ngithi Yes. ngiyayilalela ngifuna ukuqamba ngayo. hayi nengoma lapha into ikuvuma abaphansi Aha. hayi khohlwa mfowethu khona ingoma lapha ethi iqanda leGrootman iRotman ungeza unjogo. Funi kube iqanda igama lelo. la-Afrikaans le Grootman Ihobosha lakhipha futhi. nonjovo futhi ukhiphile usebenzile unjovo mfowethu usebenzile Funa kube iqanda leHootman. cha yodwa nje ingoma kanje wayencazulile Ithi lethi Udlala awudlali uCapitec. unjovo futhi usiqhathana ney'ngane ihobosha. usiqhathana ney'ngane Ey'khohlwa baba lapha kuye libuyayo lapha. usebenzile but usiqhathana ney'ngane kule ngoma Alwela uthuke lungaqhathiwe. ngathibela manje Zokushaya insini. kahle kahle yamthanda Intibane. yamshandeza Hayi, yakhuphuka intibane phela insizwa leya. yamshandeza Insizwa leya. hayi mfowethu insizwa ayisebenzile kakhulu And ugovuzo usabambekile ke kona sazowaphatha amanye baningi kakhulu ngeke sikwazi ukuthi nge-episode yawo singagoqa wonke umculo asamkhohlwa uqhosha uqhosha nawo dedelile wrong timing simple uzolalela banje omunye umuntu lo bekhiphela ngoFebruary uqhosha wayekelana uthi nempushele koDisemba angazi kodwa ke ngathi abamstream ukhiphe iqhosha wakhipha ngoDisemba ukhipha ngoFebruary bemlalela abantu igraph yakhe ishona phansi ukhipha ngoDisemba kuphek kanje ubani lombonisayo kunomfani abangababonisi ukuthi ukhipha umsebenzi uadvertise nje uadvertise kunomabuthi abashintsha igama vele kushintsha igama nje ukhipha iCD ubani omtshenayo okay sazokhuluma ngalokho njalo izinto ezigaxelisa abaculi lezo umfani abantu bebekhala ngani namanje la kwiPerfect TV bazomcela wabuya nolozo imnandi album but ayina marketing azange sibone prom azange sibone sithombe advertise kuqala nengoma ahamba nayo noma emthente lapha hayi khohlwa mfowethu khohlwa umfani mfowethu uyaxoshana ingoma yezangoma laphana kunengoma lapha lethi intombi elokhuzana eShangana uthi ngithanda ngendlela ekhuluma ngayo isiZulu intombi eShangana kunengoma bethi ngicela indlalifa uthi imali ikhona kodwa nginayo indlalifa culile le yansizwa Nomdala. ayingadlelwa amandla ayo abafethu thina nje into esicela kini zonke ibandla likhiphile sacela no stream music Yes. endaweni zakhona even labo sibagxeka sithi wrong timing what siyacela sikhuluma ngokhuzane Mthandeni Duma Qhosha. kahle Qhosha omdumazi bazokhipha osicebi Ofalabo, ofalabo Sminofu bonke baningi. nje abaculi abakhiphile ababasele Sacela bo streamer olabo untencane yebo uyeze umfokanala Ulimit. ensukwini ulimit Yes. uza nomdumazi uba umunye ongakhipha uRose yeza umlezi ibhola umzukulu yeza gatsheni uyeza Baningi. bafethu Govozile uyeza inqabi yakithi ematungweni Yazo. Govozile umntalapho lapha ya hey kodwa inqabi yami uthi bani last time ubani unyaka wokugcina nyawugcina ehlose album shoza unyaka wokugcina ngishaya ngesingisi mina bafethu kungene kanjani fakhumala asibambe la asiso baphathele futhi nakusasa akukho okunye nawe ngelinye iviki futhi nangakulela viki sibaphathele futhi ama-episode vele nje sekungumshawushilo ibhodla bafethu siyacela izinto interested ukuthi sikhulume ngazo bhala ngezansi ukuthi siyacela nisihlazele lokhu no1 no2 because ishow yena kusiye yethu yebo bafethu unalo uqembu yena leswazini mawukuthi khona obusangibekele yena usisi wakho lapho khululekana ngithathiwe bafethu abahlobo. ngineswati lami elithi mina ngithanda mbamba awu sibabantu kodwa kwethu siyabonga bakithi ukuthi nihlale nathi ngalesi sikhathi asinishike siyabuya nolunye futhi uhlelo ocishe final isikhathi sifanayo indawo efanayo sithi nje salute